We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Indaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ifundeka kanje. Ngathwala ngemikhovu. Ngiyabingelela kuwe dadewethu nakumphakathi wala ekhaya. Ngiwusisi okhulele eMpumalanga. Ngikhuliswa umama. Ubaba yena wayekhona kodwa wayengekho muningi ekhaya. Kwazise phela ube nesithembu, ube namakhosikazi amabili. Umama wayengunkosikazi wokuqala. Waba nebhadi-ke umama wathola izingane zamantombazane kuphela. Uma ngizwa yisona sizathu esenza ubaba ukuthi agcine athathe umamncane. Ube yisigwili impela ubaba. Angithi ube namatekisi angale kuka-20 ngesibalo. Phinde abe nemfuyo kanye nezitolo endaweni. Kodwa-ke sisi thina ekhaya asibanga naleyo nhlanhla yokuphila kahle. Umama ube namantombazane amane, kuyimina owokuqala. Bese yena umamncane ube nabafana abathathu nentombazane eyodwa. Imizi yamakhosikazi kababa ibisendaweni eyodwa. Kuyikho nje ukuthi ibihlukene ngamalokishi. Ubaba ubeza ekhaya kabili ngeviki. Nakhona lapho ekufikeni kwakhe ubefike eziphethelena kuphela inyama. Kwazise phela bekathi umuntu wesifazane akayidli inyama. Ubaba ngoba ubengekho muningi ekhaya, besike sihlangane naye edolobheni ehamba nomamncane nezingane zabo. Ubone nje ukuthi bajabulile impela futhi baphila kahle. Ukubonisa nje ukuthi ubaba ubengasithandisisi kahle, thina besifunda ezikoleni zikahulumeni. Ngoba wayethi angeke yena ayomosha izimali zakhe ayofundisa abantu abayokhulisa ezinye izibongo. Angithi wayekholelwa ukuthi nje umuntu wesifazane kumele agane, athole izingane bese kuphelile ngaye. Lezi-ke ezikamamncane izingane zazifunda kuma-private schools, ngisho nale ntombazane. Leyo nto-ke yadala ukuthi kungabi nje nokuzwana phakathi kwethu siyizingane. Bekwala nanoma sivakashele ugogo emakhaya. Thina sasiwenza wonke umsebenzi wasekhaya. Kodwa ezikamamncane zazingenzi lutho. Angithi phela vele kwakunesisebenzi kubo. Ihambile-ke iminyaka. Ngafunda ngaze ngaqeda umatikuletsheni. Ngawuphatha kahle futhi. Kodwa kwathi uma sekumele ngiyofundela, ubaba washaya phansi ngonyawo. Wathi nje angiyi lapho. Ngalowo mzuzu ngangithole nomfundazwe. Kunalokho wayethi nje angiqale ngifune indoda ezongishada. Angithi phela wayengundlovu kayiphikiswa. Ngahlala kanjalo-ke ekhaya. Shuthi wabona phela ubaba ukuthi cha, kuyangibhedela ngapha kwezokugana. Wabese eseqala ezisondeza kimi. Mina ngangijabulile ngithi nangu ubaba wami engimaziyo. Into ebesiyenzeka-ke, ubethi uma eya emihlanganweni yakhe yosomatekisi, ubehamba nami. Mina ngangizitshela ukuthi ufuna ngifunde ngalomsebenzi wakhe. Kanti cha, akunjalo. Wayengizamela umendo. Angithi phela abanye osomatekisi nabo bebeza nezingane zabo zabafana ukuze baziqeqeshe ngokwebhizinisi lasemakubo. Wayethi-ke ubaba uma sekuphelile umhlangano, angikhulume kahle kulabo somabhizinisi, asho nokusho ukuthi ngiyintombi nto futhi sengiqedile isikole. Ngakho-ke sengikulungele ukuyogana. Konke
konke lokhu ngangingakunakile. Angithi mina ngangijabulele nje ukuthi ekugcineni ubaba useyangibona njengendodakazi yakhe yokuqala. Akuphelanga nsuku zatshwala, kwakhona omunye wamadodana walosobomatekisi wazibika wacela uthando nami ngaqoma. Kuthe nje emva kwezinyanga ezintathu umfana wacela ukuyovela ekhaya. Ngangijabule ngenye indlela, phela ngangithi ubaba uzoziqhenya ngami. Ngavumela phezulu ukuthi akathumele abakhongi. Bafika bazishaya zaphelela bandla, nami ngase ngiyake emzini. Ukubonisa nje ukuthi yonke lento yayihleliwe, abazali bakamfana yibona abamlobolela. Sasihlala kubo nabazali bakhe, ngisho endlini eyodwa. Hayi ukuthi umfana wayesenelawu lakhe ngaphandle. Kuthe nje emva kweminyaka emibili, abazali balomfana badutshulwa bashona. So kwaphoqa-ke ukuthi umfana lo kube uyena obheka izinto zakubo. Angithi kwakunguyena omdala. Khona angifuni ukungasho ngangiphatheke kahle ngenye indlela. Kangangokuthi soloku ngaphuma ekhaya, ngangilala ngenyama ngivuka ngayo. Ngapha ngiphinde futhi ngibanakekele nasekhaya. NoNkulunkulu-ke wangibusisa ngezingane ezinhle zabafana ezimbili. Nobaba wayejabulile futhi eziqhenya ngami. Ngokushona kwabazali bakamfana, wayezazi zonke izinyanga ayezihamba ubaba wakhe esaphila. Wasihambisa sonke njengomndeni wakhe ukuthi siyoqiniswa kwenye yokhokhovula eSwatini. Kwangethusa lokhu ukuthi sekuzoba impilo yami lena. Nanokuthi kushuthi ubaba uphila lempilo naye. Phela sasingakaze sambona ubaba eya enyangeni. Zaqhubeka izingane zakithi nesikole. Nazo futhi uma ziqeda ubaba wala ukuthi ziyofunda. Okwangizwisa ubuhlungu, nomyeni wami wayevumelana nalento eshiwo ngubaba. Wangibiza ubaba wangihlalisa phansi, wacela ukuthi asizamele abodadewethu amasoka anemali, ukuze nabo bazophila kahle emendweni yabo. Lona ongelamayo wawuthola bandla umendo, kodwa indoda yakhe yayimhlukumeza imushaya. Wala waphetha-ke ubaba ukuthi udadewethu abuye ekhaya. Ethi nje umfazi ubamba la ubukhali ngakhona. Okwangizwisa kakhulu ubuhlungu ukuthi zathi ezikamamncane izingane uma ziqeda isikole, zona zahamba zayofundela ngisho nale ntombazane. Lokhu kwangenza ngamukwatela kakhulu ubaba. Phela lezi ngane zabuya zawuthola umsebenzi. Angithi ubaba awukho uconnection bekanganawo. Wayehlezi ebalisa umama ukuthi nathi ukube savumeleka ukuthi siyofunda ngabe siwutho. Ayehlezi angidla lamagama. Umamncane yena izingane zakhe zazimutitimisa. Thina ngapha sibhizi nemendo yethu. Ngase ngithatha isinqumo sokuthi ubaba ngifuna ukumzwisa ubuhlungu. Ngalibangisa eSwatini kule nyanga kamyeni wami. Ngayichazela sonke isimo. Uyazi-ke sisi nawe ukuthi kukhuluma imali. Le nyanga yavele yathi okungcono asibenze imikhovu basebenzele thina, kunokuthi sibabulale nje kuphele kanjalo. Wangichazela-ke ukuthi le mikhovu iyongisebenzela ngize ngife. Wangitshela-ke nokuthi asijikiswa lesithwalo lesi.
Ngavumela phezulu, angithi ngangizitshelile ukuthi ngizoshiya kanjena nale ndaba yomendo. Wacela zonke-ke izithombe zalabantu engifuna babe imikhovu. Ngamunika zonke izithombe zabafana bakababa kanye nesale ntombazane. Wazisebenza-ke ngendlela yakhe, qede ngakhokha ngahamba. Kwaphela inyanga yonke kungenzeki mehluko. Ngangizitshela ukuthi lo baba udle imali yami mahhala, kanti lutho. Eyokuqala yavele yawa emsebenzini yopha yashona, yopha yaze yayofihlwa. Eyesibili nayo yavuka ithulile kodwa ivuvukele. Ngingasho nje ngithi cishe bonke bandlula ngendlela efanayo, futhi bashona izinyanga zilandelana. Umamncane wahamba wabuyela kubo. Angithi wayesola ukuthi ubaba uthwele ngezingane zakhe. Kangangokuthi kweyokugcina waze wala ukuthi ubaba eze emngcwabeni. Impilo yaba nzima nje kubaba kanye nomamncane. Bagula baze behla ngisho emizimbeni. Angithi phela lesithwalo sami sashabalalisa zonke izinto zikababa. Kwaze kwaphoqa ukuthi abuyele ekhaya kumama. Nami-ke ngabizwa kwenye yamankampani engangihamba ngifaka kuwo ama-CV. Kwathiwa angizoqala emsebenzini. Akuphelanga minyaka eminingi ngabe ngisezikhundleni. Impilo nje yahamba kahle impela, imali ingena ngapha nangapha. Ngakha nomuzi wasekhaya, nomama akaludli olubabayo kanye nezingane zakithi. Umhlatshelo-ke walesithwalo ukuthi silala nami ngokwecansi. Kodwa lokho angitshelwanga ngakho ekuqaleni, ngakuthola nje sekwenzeka. Ngivele ngivuke ekuseni ngimanzi nte ngaphansi. Inkinga enginayo-ke ukuthi uma ngithi ngijabulisa umyeni wami, uvele akhale ngokuthi ngimanzi futhi ngiyabanda. Okunye-ke mangike ngavakashela ekhaya, le mikhovu ivele ilale nawo wonke umuntu wesifazane osekhaya. Ngicela ukufundisa abazali ukuthi abayiyeke lento yabo yokuthanda izingane ngokungalingani. Ngoba ukube ubaba wayesiphatha ngokulingana, kwakungeke kufike lana. We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Sacela usitshele ukuthi ucabangani ngendaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje lapha ku-comment section. Sacela ungakhohlwa ukulike, ushare, usubscribe. Ungakhohlwa ukuthi ukusubscribe it's for free, awubhadali lutho, it's for free.